South Africa le ihlanganiswe nguLoyiso Mchizana le uyibize wathi izinyembezi zizosulwa. Lotsha Loyiso. Hello, kunjani kunjani futhi? Ngivukile, wena kunjani? Ah, ndikhona nami, ndikhona. Siyathokoza nokuthi uvize lapha emhathweni namhlanje sizokukhuluma nawe. Siyakwamukela emhathweni uphuma phambili eSouth Africa. Siyakwamukela kuKwekwezi FM nakumkhanyo Inkosi Loyiso. yakho, ndiyavuka ukuba lapha namhlanje. Sithome lapha. Inyembezi zethu lezi othi ziyokusulwa, ziyokusulwa nakwenze njani? Ngaliphi ilanga? Hey, Ziyokusulwa ngibani inyembezi? Sesikhale, sakhala, sakhala emhlabeni. Uya ngapha nangapha, abantu bayakhala, sonke siyakhala. But ukuthi ube nethemba, that hope ukuthi yazi ukuthi ikhaya ezulwini, ubaba uzosisula inyembezi zethu. So masikhale kodwa sazi ukuthi one day Ngelanga sobe linye. singasakhali. Inyembezi esizilako lezi ziyokusulwa mbala. Hayi, njalo. Loyiso, usukaphi? Uthomaphi? Asikwazi ngcono kafeaturesana nje. Ya, ndinguLoyiso wase Loyiso Mchizana wase Eastern Cape, kwindawo okuthiwa yiMatatiele. Bakhona abayaziyo. Siyayazi. Ikhe yaba famous. Ya, ikhe yaba famous khulu, abasendabeni. Ngazi ukuthi nisePumalanga Kapa namkhani nikuphi nje? Ise Eastern Cape ngoku. But before kudala, 2005 and before, yayise babethi ise KZN. Kwaba khona i-politics nani nani, I don't know what Asiphume changed. lapho. Ya, uvele eMatatiele. eMatatiele. Uhlangana phi ke nomvumo wekolo? Usukaphi nawo? Uthomaphi? Thando lakho lomvumo wekolo lisukaphi, Loyiso? Umculo wokholo nje ngingathi wavele wandichuza cause and it was that time amakwaito nani nani, but I don't know what happened. I just started to fall in love nomculo wokholo, especially maybe because umamam wayena esontweni, esontweni ke sometimes esontweni ma uyingane awukuthandi kahle nentshumayelo nani nani, but makuthi makusho ingoma uzobona ukuthi haki nami senze enkonzweni, nami ngizokhonza, ngizokucula, kube yonke lento leyo. So I think uthando lami lomculo laqala because of maybe isonto and then ke like umsakazo kanje, badlala ingoma zesonto, uze ukuthi yazi kunomhlabelo kaMamkholeka othi "Seliyadudumba izulu". That song, and I used to love that song a lot. Yeah, so i-journey yami yomculo nje yaqala nje apho. I was maybe 5 6. Anga emkhanyweni uzwe amandla, Ikwekwezi FM. Izinto zimoto yo. Ikuphethe butshelela, kukhanya ba.